Abazali bathi baphuthume esikoleni ekseni kulandela ukusabalala kombiko othi izingane zibangwa nezibi. Umntanami ungene kule situation abantwana la ePulamadibogo abadla ama-space cookie. So basibizile thina siyibona ku social media itrenda sibazali besingazi seza sigijima ngathola umntanami ukuthi uhlangahlangene. I just saw ambulance and police. I was thinking that some our children are dead. Laba bafundi baphuthunyiswe emtholampilo, abanye babo badedelwa kanti ke abanye badluliswe esibhedlela. Sishiya abanye abantwana abayi4 ba critical lapha neclinic amanesi abafuna ukuba attend abalele khona lapha aphansi. We don't know what's going to happen ngabantwana bethu. Okhulumela umnyango wezemfundo eGauteng uthi okwenzekile kuyakhathaza njengoba izingane ezidayiselwe lamakhekhe ziku grade R kuya ku grade 7. These are primary school learners and it's quite concerning that street vendors will then expose our children to this. It's quite scary if we were to put it that way. Abazali bacela umnyango ukuba uqinise ezokuphepha ezikoleni.